Izwe laseNingizimu Afrika ligubha iminyaka engama-43 lapho abafundi ababelelwa inkululeko ezikoleni nokungafundi ngolimi lwesiBhunu nangolimi lwesiNgisi. Selelide ibanga nendima eyadlalwa abafundi bakuleli ekuqinisekiseni ukuthi kuba khona uzinzo ezikoleni kuleli. Umunyu nehluko olwavuka ngalolu suku endaweni yaseSoweto eGoli, lapho abafundi abamisa khona yonke into bakhetha ukuphumela ngaphandle beyobhikisha ukuze bazwakalise ukukhathazeka kwabo ngokufunda ngolimi lohulumeni wobandlululo. Ngalolu suku kukhunjulwa amaqhawe nangamaqhawekazi adela izimpilo zawo ukuze alwele imfundo ekhululekile eNingizimu Afrika. Singabala uHector Peterson owayengomunye wabafundi abathintekayo wagcina esedlule emhlabeni ngenxa yokudutshulwa amaphoyisa ohulumeni wobandlululo. Esithombeni esisabalala izwe lonke lapho khona udadewabo kaHector Peterson u-Anthony Sithole benoMbuyiswa Makhubo bebaleka bemphethe uHector Peterson. Lapho uhulumeni wobandlululo wabona ukungcono ukuthi lo mfanekiso awudingise ungaphinde ukhonjiswe emaphephandabeni ezweni lonke. Intatheli yathobola lesithombe esidume umhlaba wonke usemzima. Waphathwa ngendlakadla ngamaphoyisa emva kwesehlakalo, lapho kwamhola khona ukuthi aye ebhaceni ngoba wesabela impilo yakhe. Intatheli yesheka SABC ibe isihambele izikole nezikhungo zemfundo eziphakeme ukuyoza uvo lwabafundi ukuthi bacabangani njengoba izwe labo ligubha iminyaka engama-43 abafundi belelwa imfundo ekhululekile. uThabiso Mkhize ongumfundi ofunda emfundweni esemazingeni aphezulu eDivhuthini ubalisile waphinde wabongelela iqhaza elabanjwa abafundi ngonyaka ka-1976 lapho abafundi sebekwazi ukufunda bekhululekile ezweni labo nasezweni lokhokho babo. Uphinde wakhela phezulu ngendlela abafundi abaziphethe ngayo ngoba nakuthiwa bakhululekile. Ekugcineni ube esephelezela ngomuncu omnandi ophelezelwa amagama anohlonze okhuluma ngezwe lase-Afrika nangokukhululeka kwawo othi liyabhubha izwe lobaba liyabhubha izwe lobaba izwe lobaba izwe lokhokho bethu izwe lobaba elethu lelelizwe saniwa abadala lelelizwe izwe lobaba elethu lizwe liyabhubha izwe lobaba izwe lethu mAfrika. Yiwo lo mbiko obalulekile abathandekayo esiwuhlanganisele intatheli yethu umqondisi Khumalo. Ezindabeni ze-SABC, nginqobe uMbhele eThekwini.